Ngisayifona ukuthi ngayibambe ufuna ukuyibuza le njalo hawu cha ngifuna ukuyibuza hawu ngizindaba ezimbi kangaka iqiniso ngisayiblock le njalo angiphinde ngisihle ngisho umculo akusafuni ngisho ukuthi ngifike lutho emculweni wakhe simbangena into ezikodipho kwela kodwa kubonakala ubunyabo bayo nowayibona insizwe eyonabo kanje ya awayibona bengiyona insizwe lento bivele ifihlile lento siyayiveza nje manje niyibize limeeting ikhishwe kweendimeni izowona umculo kaMaskandi akubiza meeting adingiswe ahambe ayocula ama hip hop afuseke aphume lapha kuMaskandi ahlathina nenyumba lapha ezisha into edlala naso akaphuma umfezi emculo kaMaskandi wengenza wethu usho njalo Welile Mchunu mina ngifisa ukuthi ngizova lakho nombono wakho uJohn ngicabanga ngane ke ngalolu daba wengenza wethu sihlangana lapha kwi comment section sikhuluma nalo daba ke lwemfezi emnyama okuvela kuyenzelo zokuthi ke basa nomusa ebidlalweni nenye insizwa ke yaziwa ke nkontombe eyiningi wengenza wethu sihlangana lapha kwi comment section mina ke igama lami Msisi ke inkosi yowadini bonke ephelele.